Andimfuni, andimfuni lo mntwana. So Andisamfuni kwapha kwam. Andikuxelele. Mama, ndixolele. Hayi, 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 hayi. Heyi makhi, ndambona ndifika phaa mntana, angomntana lo wama. Akukwabani apha? KokaSibiya tata. Ndingubani mna? Uphenya ingubo makhelwane uba ezongena apha ezingubeni. Jongisisa lo mntana Sibiya, jongisisa lo mntana wakhe umzi wakho, yeva. Ungambizi ngondwendwe, ngumntwana wam, simphiwe inkosi lo mntwana. Oh, nantso ke le nto esithetha ngayo enkosi mntana. Hayi, ndifuna imoto ke ngoku. Njengokubona nje ukuntosi mdala uba umandi kanjani bephangela usisiza kanzima. Dikile. Utheni mama? Hayi bo, hayi ungena usisisa. Ndiyeza, ndiyeza. Ndiyixelela eniyifunayo. Kona kona sephinde wasifaka usifakile ematyaleni nje mandisho. Uyababona ke abantwana abacholwayo ukuthi banjani? Hayi bo, ngathi iwoshi yam luyifakile esandleni. Funeka mama uSibiya, njengoba ungumntu okholwayo, ube nalaa nto ezokwenzeka apha ekhaya, ube uyayikholwa. Akalunganga lo mntana lo. Uthi uThuli uye wasongelwa ngusisiza phaya kwakhe. Hey, usongelwa ngumntwana? Ewe tata. Hayi bo. Kanti wena Mompela ntwana ndimnganani? Ngathi ndimnganani nje Mompela. Yho! Hayi bo, sekwathipha. Abasalithembi ukholo lwabo. Yho, wadla dlolo, wadla dlolo. Qonqo. Right. Sirayithi mna. Inimba awunayo, awunayo mfazi inimba awuzali uyabonakala. Wena ukucala likabani? Khawume, khawume. Udifendela lo mntwana. Khawume, Hamba, khawume. hamba. Mama, songena kamereni nam. Benzongena njani ekamereni yakho khiwe? Yhu, akanankani nalo mntwana. Uthetha kanjani unyaka mile nomntu omdala? Endingangaba uyandixelela ke uba ena hayi angomntana lo. Ngumfazi mdala una-26 years. Hayi, uthini kanti ngoku? Mamela ke sisi. Cela uphume ezindabeni zam. Ngoku ndithethayo ke, vele uhambe mntana. Andibanceda abantwana abangaka mna. Okuhlanganiswe nguThixo akuyi kuhlukaniswa mntu. UThixo mkholwe mamusi. Awunothetha kanjena sivela komngcwabalo uthule nabomakhelwane bamamele ngoku. Uyandiluma nja. Ngokwazi kwam ke mna. Ayikho nje nemhlebe mntu innocent. Wonke umntu uyayidinga punishment. Kwenzeka ntoni? Andibona ngathi kwenzeka laa nto. Ke mna. Fese. Hayibo mama. Mama. Mama vuka. Andihambele emzini am. Funa uphinde ndikubone. Hayi bo nkosikazi, walahla impahla Hayi phansi kwenzekeni? bekungunomntwana kum. Zulu lamazulu. Oh! Baphindela kuye! Nanku. Akanyakazi kwayena. Yinto endizoyithini le ndizoboshwa mna. Bulele nkosikazi. Ndizoboshwa. Lalo laqhinga. Ezi zimbi zithi yho ngathi sendizohamba la kule ndawo. Kanti kutheni?